Wazi ukuthi obani abesihlezi nabo basuka kuphi nomculo wamasiko sezulu sayi niyacwenga. Yeah. Mina igama lami nguSimunye umuntu owazi mina bathanda intongazi mibheke phambili mibheke emuva. Uma bela amakhulu angangokhambi ufuna kube namabele amancane kanti incane semidlwane. Suka. Khalisa amabhali. Isuka le mbumbulu embo esigodini sasemhlanga mvula. Hayibo embo. Yebo. Okay. Umatshekezelo intombi kaMngoma bathi thula do into vele uyithulele nje qhambe ngoba isizocula kuphela. Isuka le mhlanga mvula layisuka khona esigodini sasemhlanga mvula phansi echobeni iphuza uswaca enzansi ngeholo. Hayi. Uzandile le waMngoma osisibame ngihamba nabo siyalama Kale ngo-2000. Phela ukuthi bengiwona amaYellow Bone. Okay. AmaYellow Bone siwaqale ngo-2015. Okay. Siqala kwa-amaYellow Bone sekuyithi-ke laba. Phela Kufanele khona. sesifikile ke manje la i-podcast isimizile bathi affirmation. Kunjalo mntakama. Phakathi komhlaba ke manje yasinyathela khona. Yes. inhlambi esithuka ngayo ke leyo ngingasho ukuthi uma bekuthuka ungabalaleli wena enza lento oyiphiwe uNkulunkulu. Siphuma ko Maskandi festival abakubona ukubaluleka kwethu. Nganibona ugwini lapha. Abakubona ukubaluleka unyaka wesibili lo abakubona ukubaluleka kwethu. Ayikho into ebuhlungu njengokungahlonishwa abantu bangakini umhlonishe ezizweni. Leyouth ayibona ukuthi lento le iculture yabo le. Yeah. And sebebonile babo sebebonile abantu sebebonile. Masingene stage sifakele igcebhe ethi ezincane yabo sibahle sifresh sinekhaphile lapho bazohalela bayahalela manje bayahalela ukuthi besine manje. Hayibo ko TikTok. Bayacela manje ukuthi cela ukuthi maYellow Bone nathi sijoin yabo ingane ezincane ehlolwayo ihamba umhlaba. Ngithi bathi nenja ipromote imoto ehambayo. Emile khulumani bantakwethu nikhulume nikhululeke. Ngakuniphakela. Thina siyaphambili thina. Mansutha nje ingane zakho.